Bukele Perfect TV emakhaya yonke ebefinyelela khona nganimukela igama nguShephado kaManxele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona. Hayi bafethu, hayi sibonile namhlanje thiwa lekhe lishona ngenandaba zalo, sibonile namhlanje bathi impi yamalembe uQuality versus Khuzani, sibonile indlamlenze emcimbini boseNewcastle igadla kukubi lapha. Leyanto iyenzakala phambilini, mhlawumbe siyakhumbula sengangayenza nenye ivideo emcimbini kaMjusti eMlazi igoduka. So ngasho futhi ukuthi leyanto ayidingakali kubalandeli, ayidingakali futhi ngabaculi. Sibonile lapha ukuqhamuka uQuality usondele ngathi usondela kuKhuzani. Khuzani wasevele yakhipha angani ubeke impama noma bekuyisibhakela kodwa khona ukhiphile. Wasibonile isigqo segusha sindize emoyeni nje kanjalo. So kodwa lapha engikhona bafethu ngayikhuza le yanto kwigoduka. Ngathi inkinga yale yanto leya ngeke igcine kuKhuzani, ngeke igcine kuQuality, izogcina isichaphakela kubalandeli. Cause mawubuka le video le yakhona uyabona ukuthi I know khona abantu abaningi lapha, khona nje intombazane ibisho kumqedwe uQuality ngesakhwili lapha ukuthi ubukahle ivideo. Ngiyacabanga ayikho intombazane egida kuKhuzani, mhlawumbe ngenza ukuthi imanager ubinduna oba yini. Sibonile futhi wakhipha kwazothibela wama phambi kwakhe kwalanyulwa waqhamuka ngathi ibodyguard kwalanyulwa. Asazi ngokusho kwathibela ke istatement sakhe asibhale kuFacebook uthi uQuality uqhamuki uyile ubengekho lapha, ubehleli kuma VIP, but wezwe sengena uKhuzani wagijima washona ngale kuma VIP, wahamba waKhuzani washo uthi yini ebize ngelembe, uyena ilembe. Ngokusho kwabani kwathibela uyena ilembe, yena leli linye igama leli nami ngikwazi ukulibiza, leli linhlambe elikhulu, hayi lona ilembe kodwa uyilelo gama iqala ngo-L ke kodwa lona. Avele yonke mawukuthi uyiqinisa akekho umuntu bengacasuki lapho, akekho nami bengangicasula ukuthi nje umuntu ezongithuka phambi kwami. 2 ngiphinde ngishaye uQuality oqala uthi phela nawe ibrand uQuality ngesingayi uyibrand vele bengamele yenze leyo nto le mawukuthi ukwenzile kodwa. 3 ngizoshaya uKhuzani ungabanye abaculi abakhulu la endimeni asibahloniphayo futhi kuyimanje sibheke kwigcwalisa spring picnic eyenziwe yena and inama sponsors. Yakhumbula nje udlula inama sponsors amaningi efana no Drip no banibani. So leyo nto le mayenza kanje ya kudicelela ibrand yakhe phansi, abantu like ama sponsors ama endorsement ngeke ethanda ukuassociate naye because unegama elibi. Yake yenzeka phambilini lento le uAKA wasuma wadabula uCasper verse ngempama. Mayibuza kala uCasper ukuthi awulwanga ngani ushaya umuntu uthi no khona i-deal bekufuna isayine ne-endorsement, so ubeze iloser wabe bezombona njengomuntu oyisiqhwanqhwango umuntu olwayo. So ngiyenzeka sometimes izinto like uKhuzani mhlawumbe uthathe yabo ucasuka, sonke siyacasuka, but kodwa yena ufuna icabangela izinto eziningi ezokwenzeka kwicareer yakhe zonke izinto njengoba yena ubuye ehlela ama event. So lezo zinto lezi asidingi for uKhuzani. Ngiyazi nawe umuntu egcineni uyacasuka, but ufuna ecabange ngala beyond ukuthi what if kwenzeka, ufuna kuhlezi kuno what if. So ngiya-understand. 2 uqhubekile ke uthibela ku-statement sakhe washo ukuthi bathe besuka baqhumisa izibhamu nama-bodyguard akhe phambi kwamaphoyisa baphuma kanjalo uQuality. Ilento ngangisho naseMlazi, uyabona base ngene izibhamu kogcina sekudubuleka nje esixukwini lapho kungakhona khona uKhuzani, sekulimala uba lapho sekulimala abalandeli abangenaqala. Ngiyacela nje abalandeli abangayingeni njengoba ngangisho khathi naqala khathi uqabene amagedangoma kaMthandeni nawaKhuzani ukuthi abalandeli abayiqhele nje kanjalo, cause kuyimanje amthandeni noKhuzani amagedangoma siyaphela emoyeni ukuba abalandeli bangena ngabe balimala basala bodwa. Again noQuality noKhuzani abangangena abalandeli cause egcina kosala bona kuba yibona abalwa bodwa bona bexolelana egcineni mabexolelana.
ngiyabezwa ke abanye abantu bathi I know leyana akusiyimpi yangampela bekuyi-actwa nje laphana. But kodwa nje isigqoko segusha ngisibonile siphakamisa yileya mpamu ubinqindi. Kodwa makuthi kuya-actwa ke nakumthandeni kwathiwa kuya-actwa asazi. Makuba ngcono makuthiwa kuya-actwa, maku-actwa futhi ngathi abantu bengazi. Cause uKhuzani unabalandeli, uquality unabantu abamthandayo. Khona abangathandanga ukuthi uquality ushayiwe uKhuzani. Bazofundisa nabo ukuyabo igcinile lethi siphumela kubantu. Leyo nto leya asifuni uyibona yenzeka. So ibe yimbi kakhulu le nto leyana. Ibe yimbi yenziwa iciko futhi sihlonipha kakhulu uKhuzani. Njengomuntu futhi simazi kahle ukuthi ungomunye umuntu nje oyithobile simazi kanjalo. So uma yenza le nto leyana imbi kakhulu engayiphindi uKhuzani le nto nje uhlothuka kanjani angayenzi. Thina ngendlela esimthatha ngayo ungabanye abantu bathatha umculo bawubeka phambili kakhulu ukuthi engacontrol itemper ufune avoid lezi zinto leziyana. Ngiyacabanga mawukuthi amadoda einsizwa ayakwenziwa kanje einsizweni. Ngiyacabanga kodwa mawukuthi kanjani ufune bekhulumisane uqhubeke le nto leyana cause ekugcineni lento esasisho ukuthi ade sinqoma nje abaculi behlangene ibhola ukuthi siyathanda abaculi behlangene. Uyabona mase kuzoba nemingcele kuzoba khona abahamba noquality kube khona abahamba noKhuzani. Ngapha kuKhuzani khona abaculi abazona noquality abazogcina mase ukuthatha amasayidi lento esingayithandi. Ngeke ezokwenza kubalandeli. So imbi kakhulu le nto leyana nesithunzi ke samaskande as a whole. Lento engathi thina lapha esikhona kuyaxatshwana. Singathanda sibone uquality noKhuzani bebuyisana. Singathanda ukuthi futhi singathanda naye uKhuzani ebhali statement njengeciko elikhulu esho ukuthi no exolisa actually exolisa ukuthi into eyenzakalile. Kodwa ke siyathemba ukuthi uzokwenza lokho. Wamanje ivideo uyasho ukuthibela ukuthi ivideo ubeyihlelile le nto leyo uquality obuyena obavimbile ngalemva kwestage bekukhona abantu abamshuthayo wathi cause nevideo uyena vele uyifaka kuTikTok siyayibona ivideo yaseculator wonke indawo manje uyena eyaquality ephumile. Asazi ukuthi kwenziwe yini lokho. So siyathemba ukuthi nawo uquality mawukuthi lele magama wakhe waphimisile ngampela wokhuluma mhlawumbe beyidlale siyazi insizwe ekhonza ukudlala leya mhlawumbe beyidlalela wadlala ngesikhathi esibi and futhi mhlawumbe abajwayelene ngaleyo ndlela noKhuzani. Khuzani athi vele indlela abenza ngayo lo ya live lo ya bewenza besho ukuthi yena ilembe khathe noSminoff uyena mhlawumbe futhi yamcasula uKhuzani. Siyafisa thina bafethu ilunge le nto but mina ngicela kakhulu ithina abalandeli asihlalele nesibukela umculo lokho esikwenza kuma social media sigcine khona kodwa nje ayingaphumeli asingathukani thina singaxabani sodwa ngoba egcine soba sodwa ithi sihleli lapho kwi-general ithi sihleli lapho kwi-VIP abaculi abahlala ngisho kwi-VIP bafika sebezoperforma beyihambele. So thina singayingeni bafethu but igama lamaskandi iyadicelela phansi izinto izehlala kanje elaKhuzani edicelela phansi njengomunye umculo omkhulu la endimeni ohlela ama-event amakhulu uhlela ama-event amakhulu igama lakho kufanele hlezi lilihle quality at the same time naye yadicelela igama lakho kube seyimene nje naye uyi-brand also. Siyathanda ukuthi ekugcineni belungisane lento lena angazi ungathini nambole Perfect TV lapho ubonile emakhaya le nto ungasho nawe ukuthi inamthelela muni inhle noma imbi khona phela abangeke bayibone ububi balento lebazobona bathi wakhuluma abanye bazothi wakhuluma kavela uquality kule yafidi kumele amshaya uKhuzani. Kodwa uyazi ukuthi ngisho induku siyavala eSouth Africa thu ingane ayifundiswa ngenduku kanti kuwa futhi bangamadoda wena bahlale phansi baxoxisana bekuzoba right. Kodwa nje mbolo Perfect TV uyazi ukuthi thina sonke la siyifamily. Ngajabula mina ukukhuluma nawe ngizwe ukuthi wena ububona uKhuzani ukuthi wenze kahle uquality wenze kahle nesuke ngalezo wezongena la ephume ezophuma la okuzongena khona uKhuzani ku right khona lokho ahlala ne comment section nje uyazi mina nawe ngithi njani thini next time.